Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel igama uPastor Oningi sibanga ngokuyithoba lokuzehlisa sibonga njengalo YouTube inqazivele ukukhuluma nawe ngiyathemba uyaphila uNkulunkulu make kulonde ibusise lokho khona sicela usubscribe kwi-channel qinisekisa ukuthi usubscribe uyabuya insuku zonke uzolandela ke ama-video siwafakile insuku zonke la like le video like namanye ama-video inamba ke ikhona ungayifonela uma ukuthi ke mhlawumbe kuyaphuthuma noma ke iphupho usulicingile ulitholi qinisekisa ukuthi ungifonela ngoba usulicingile iphupho la futhi qinisekisa ukuthi uma ungifonela umuntu osubscribe kwi-channel umuntu ongumlandeli we-channel uma ukuthi awusimlandeli we-channel qinisekisa ukuthi uyasubscribe kuqala uyalike ama-video onke bese uyakwazi ukuthi ungifoneleke siyacela futhi okwesibili ukuthi uma umuntu ome kahle financially ukhona ongakwazi ukuthi uphonse esivivaneni siyacela usupport i-account yami ikhona lapho ongayisebenzisa ukuphonsa lokho onako usisiwe kumuntu onikele thokoza usho njalo uNkulunkulu usho njalo iBhayibheli siyacela futhi ukuthi uma ukuthi umuntu ofuna umuntu ongakusebenzela endlini ofuna umuntu ongakusebenzela ebhizinisini onalo noma wazi umuntu ofuna umuntu ongamsiza endlini noma umuntu ongamsiza ebhizinisini lakhe sicela usithinte le nombolo ekhona lapho ukwenzela ukuthi ke sisize abanye abantu abafuna umsebenzi abantu bahlupheka abantu balambile nawe ungakhona irole ongayidlala lapho ekutheni sisize abantu sibheka namhlanje iphupho lika Apex Pre 412 4142 uthi ke la sawubona bengicela ukubuza uma uphupha ke la itekisi nabantu kumnandi kuhlekwa kusho ukuthini so la sike sakhuluma ngamatekisi sike sakhuluma ngamatekisi before lacathi sizolibheka okugcina mhlawumbe itekisi namhlanje na unless ithi kube kuvela mhlawumbe ngendlela engenye English ngakayichazi singakhuluma ngalo but njengamanje number 1 uma uphupha la ugibela itekisi khumbula ukuthi itekisi it's a mode of transport esisusa from point A to point B kube lula futhi ufika lapho 2 usiyakwazi ukukhokha bese iyakuthatha ikubeka lapho uyakhona futhi ke manje la uma uphupha ugibela itekisi ihamba kahle iyako la suke yakhona uphawu sithatha njengokuhle kakhulu uma ukuthi liyahamba uba lisho kulindela impumelelo nenqubekela phambili ozoba nayo ngokusebenza kanzima noma ngokusikhandla kwakho. Number 2 kuyenzeka futhi uma uphupha la ugibela itekisi kuba uphawu luhle uma kukhona umshayeli futhi ke elihambisa ngendlela efanele lokho ngasho ukuthi mhlawumbe usukuzoba nenqubekela phambili ngosizo mhlawumbe lomunye umuntu ongahle abe involved noma ke umuntu odependent noma umuntu odependent uzokwathi ke kusize ufike la ufika khona ngokwempilo. Number 3 ufuna sikuveze ukuthi uma uphupha la ugibela itekisi uphawu olubi uma limile ngoba ke kusho ukuthi ke awunanqubekela phambili nokuthi mhlawumbe impilo yakho emile futhi uzophuza mhlawumbe ukuphumelela empilweni. Number 4 uma uphupha ugibela itekisi uphawu sithatha njengolubo uma ihlehla uphakathi ngoba lokho sengasho ukuhamba kahle noma kungahambi kahle kwempilo noma kanye lokungaphumeleli kuloko sukukwenza empilweni yabo. Number 5 asisho ukuthi uma uphupha futhi ugibela itekisi uphawu uma liwa ligenqika lishayisa noma ke lisha lokho kusho ingozi kungashulaka noma kungasho ke ukufekela kwenhlelo zakho zekusasa. Number 6 uma kwenzeka uphupha ugibela itekisi singathatha njengophawu lubi uma igijima ngokweqile futhi ingalawuleki ngoba lokho kungasho ke ukuba namawala nje empilweni noma kungasho ulaka komunye ongaba ulaka labaphansi yabona. Number 7 uma uphupha ugibela itekisi uphawu sithatha njengolubi uma lingahambi kepha uluphusha usho ubunzima nanokuthi mhlawumbe uzophumelela ngokusebenza ngokusikhandla yabona okusho ukuthi uzophumelela ngiyodinga ukuthi usebenze ngokuphindiwe yabona asivala ngokuthi ke uma ngenzeka futhi uphupha ugibela itekisi uphawu lubi uma iphukile futhi mhlawumbe noma ingenamasono ngoba lokho kungasho amathuba onawo empilweni angeke akusebenzele yabona. Kodwa nje ukuthi ke kanti uphupha ugibela itekisi mhlawumbe kuwena inabantu kumnandi kungenzeka kuzohamba kahle empilweni yakho kungenzeka uzokwazi ukuthi ube nenqubekela phambili kungenzeka umuntu osebenza ngokusikhandla ukusikhandla kwakho kuzokulethela ke impumelelo. Kodwa kwabanye itekisi uma ligibele noma ligitshelwa abanye abantu kuye kubike ke isifo kuye kube ukuthi kungenzeka kunomuntu ongahlandlula emhlabeni kungekudala. Siyabonga ke uNkulunkulu ngekulonde uNkulunkulu yakubusise subscribe ku channel yakhe le video libizwa like amanye ama video qinisekisa ukuthi uyasupport ke channel financially uma ukuthi unako R10 ufake u-account noma ke more depending ukuthi wena unani. iBhayibheli ithi kubusisiwe onikele thokoza. Siyacela futhi ukuthi ke uma kunabantu omaziyo ofuna abantu abangamsebenzeli abangamsiza endlini abantu abangamsiza ebhizinisini lakhe noma wena uqobo sithinte kule number ekhona abaningi abantu abakhala ngomsebenzi njengamanje abantu abangasebenzi baningi kakhulu abantu banemndeni abobaba abomama bemizi bane-stress. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu makakubusise.